Ziningi izinto ezidala inhlekelele nezilimaza isintu ngenxa yothando lwemali. Kunodaba lalo wesilisa osibhalele mayelana nesithwalo owasithatha esesisongela impilo yakhe. Lo wesilisa ucela ukuba simgcine anonymous. Udabuka ngapha endaweni yaseSikhawini kwaNdayi. U-Anonymous ukhuluma umntwana othanda ukudlala namantombazane firstborn ekhawubo mase kulandela usisi wakhe omncane uNtombi. Eprimary ukwamangazwa abanye abafundi abaningi ngenxa ukuthi wayenakho ukuzenza umuntu wesifazane. Ngo-2016 wahamba wofunda kwenye high school ebizwa ngokuthiwa uMdlambe High. Wathi mayefika kule high school wangenela i-competition yamantombazane ebizwa ngokuthiwa i-beauty modeling class. Thisha omkhulu yamcasula kakhulu lonto ukuthi ngobe umuntu wesilisa angeke kwazi ukungenela le competition, kodwa akaphelanga amandla u-Anonymous. Kunalokho wakhuluma ne-SGB ukuthi kwazi ukuthi imkhulume nothisha omkhulu ukuze ezongenela le competition, na kanjalo wayengenele le competition futhi wawina. Uthe mase seyiwinile le competition waphila iphupho lakhe lokuqhubeka ezenza umuntu wesimame. Then ngo-2019 waqeda. Then the following year ngo-2020 u-Anonymous wahamba wofunda kwenye college ebizwa ngokuthiwa Umfolozi TVET College enza i-hospitality and catering service. Wafunda nje u2 years wayiqeda le course. Uthe mayiqeda le course ngo-2022 waqhubeka wafesa enethemba lokuthi uzothola umsebenzi, kodwa umsebenzi ufune njalo from 22 kwaze kwawu-2024. Ngo-2024 ukwarealize ukuthi akawutholi umsebenzi njengoba nje besehlwa indawo eziningi ko-Richards Bay nasempangeni. Usisi wakhe ukuwamcebisa ngokuthi akahambe yofuna umsebenzi emall eluka abantu njengoba nje ekwazi ukulukana ekhanda efesa emasaluni. Kanjalo wahamba wayofesa emasaluni wazaqasha kwenye isaluni ebizwa ngokuthiwa iGeneration. Uthe esesebenza kule saluni yonke into yamhambela kahle, kodwa benaka ukuthi kunzima ukuthola ama-client njengoba nje bebaningi. Njengoba nje sebenza kule saluni ke kwaba nomunye usisi ebejwayele ukuze ezoluka kuyena. Lo sisi lona wayenomoya omuhle futhi wayibuka engazuthi uyisiqhuma. Njengoba nje lo sisi ejwayele ukuluka kuyena, lo sisi bese engasakwazi ukuluka komunye umuntu njengoba ebemkhonzile u-Anonymous. U-Anonymous kwakuthakazela lokho futhi bajwayelana nalo sisi baze bagcina sebengabangani. Then sekuhamba isikhathi u-Anonymous wambuza lo sisi ukuthi usebenzaphi njengoba yena u-Anonymous akasathandi ukusebenza lo msebenzi wokuluka abantu. Kwambuza lo sisi ukuthi ikuphi lapha asebenza khona njengoba ebonakala ukuthi umkahle udinga umsebenzi ufuna ukuyeka nje ukuluka abantu njengoba imali engayiboni. Lo sisi kwakuveza ukuthi yena akasebenzi ndawo, kunalokho udayisa ama-fruit njengoba nje phila kahle kanje. U-Anonymous ke kwamxaka lokho, wayibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu edayisa ama-fruit kodwa ephila impilo ephezulu. Lo sisi lona wamchazela ukuthi yebo nginemakethe lapha engihlala khona, kodwa kunenyanga engilekelelayo ukuthi ngithola ama-customer amaningi futhi kuthengwe ngempela. U-Anonymous ukwacela ukuthi lo sisi lona akamkhombise lo nyanga. Lo sisi wachaza ukuthi lo nyanga leyo ihlala kaNongoma, kodwa bazohlela ngelinye ilanga behambe boyibona. Nangampela kuthe nje makuhamba isikhathi lo sisi lona bahlela bahamba boyibona le nyanga. Sebefika nje le nyanga lehlala kaNongoma, lo sisi lo waqala wangena yena ngaphakathi wasebiza u-Anonymous ukuthi akangene le nyanga le isimlindele. Wathi nje ngena Anonymous ingena eminyango. Le nyanga lena yathi ibona inhlahla ku-Anonymous. Anonymous wachaza ukuthi njengoba manje nje esebenza kunzima ukusebenza esaluni futhi udinga ukwenza ibhizinisi elizomngenisela imali noma ngabe kuthiwa ukudayisa izimpahla, kodwa nje makuyinto emayelana nokudayisa. Le nyanga yambuza ukuthi njengamanje uwenza umsebenzi muntu. Anonymous wachaza ukuthi uluka abantu, kodwa manje lokho akasakuthandi ngenxa yokuthi baningi futhi akayiboni imali. Le nyanga leni kuyamvezela ukuthi akangawuyeki lo msebenzi ngoba yiwona ozomphumelelisa, yona izomnika isigqabo esinamandla esizomsiza ukuthi ethola ama-customer amaningi. Aphambi kokuthi le nyanga imnikeze lesigqabo, ikuyacela ukuthi akathathe imali emhlophe ewu4 eyibeke phezu kwesoso, na kanjalo Anonymous wakwenza lokho. Le nyanga yamnika esinye isigqabo nje esincane ukuthi esixube nento yokugcoba mase eyosebenza. Anonymous wasithatha lesi sigqabo wabuyela emuva nalo sisi. Anonymous ukwasithatha lesi sigqabo esixuba nento yokugcoba futhi kwabona ukuthi samsebenzela kakhulu. Ama-client ayangena, ama-client nje bese sebheka yena kuphela futhi ngisho semlinda makumele ukuthi eluka abanye esengasafuni nje ukulukwa omunye umuntu. Anonymous lonto ikuyamjabulisa kakhulu futhi wabuyela kule nyanga eyobonga ngoba yathi le nyanga lena uzobonga izinto mase zimhambela kahle. Njengamanje akakhanyisi ngemali emhlophe. Anonymous ukwafika wabonga kule nyanga, kodwa le nyanga lena yamsuggestela ukuthi izomnika esinye futhi isigqabo esinamandla. Anonymous nje kumele akwenze ukuthi ethola indawo entsha azokwazi ukuthi eyisebenze kuyona eyirente ukuze ezokwazi uku-own isaluni. Na kanjalo Anonymous wabuyela emuva le nyanga isimnike esinye isigqabo kodwa futhi esifana nalesi.
eyayimnike sona ekuqaleni. Anonymous ukwarenta indawo entsha, ayifonela lenyanga lena ukuthi usenayo-ke indawo entsha, enze njani. Lenyanga lena ke yathi futhi akaphinde futhi ebuyele kuyona, yafike yamchazela ukuthi njengoba nje usunendawo entsha kuzomela ukuthi i-customer ngalinye ulisike unwele, lozonwele lezo zenyanga yonke njengoba uzobe usebenza kumele ukuthi uyibuyise kumina. Nangempela Anonymous wakwenza lokho, wabuyela kule nyanga esehamba yedwa. Wathi nje mayifika kule nyanga ngene yamnika umgqakazo ogcwele isandla, waxakeka ukuthi lo mgqakazo lona uzowenza njani. Yase futhi icela lezi inwele lezi ebekade eyisika kuma customer akhe. Yathi nje lenyanga mayeyithatha lezi inwele yayifaka kwelinye isaka eyaliphethe. Lenyanga lena njengoba nje sithathe lezi inwele yayifaka kuleli saka, ike yathi mayikhipha lezi inwele esakeni saphuma lezi inwele seziyinkukhu. Anonymous ukwathuka kakhulu ukuthi kwenzakalani. Yathi lenyanga lena akathathe lo mgqakazo lona awubeke phansi, wabeka nalenkukhu yawudla lo mgqakazo, kodwa yadla 4 lo mgqakazo omningi. Anonymous ukwaxeka ukuthi kwenzakalani, wayetshela futhi ukuthi lenyanga ikhona into ezomnika yona njengoba ezobuyela emuva, kodwa yathi lenyanga lena konke sekufeziwe, usezophula manje iphupho lakhe lokuthi enze imali eningi. Nakampela Anonymous wabuyela emuva, wabuyela ukuyosebenza. Anonymous uke wathi nje masebuyele emuva notice izinto eziningi ezenzeka kule salon njengoba ama-customer ebefika impela egcwala futhi eyenza imali, kodwa into ebimxaka ukuthi ama-customer akhe awabuyi. Lo nto ibimxaka ukuthi why ngaso sonke isikhathi hlezi kungama-customer amasha. Lo nto lena ibimphatha kabi ukuthi yebo ama-customer ayangena kodwa kuhlezi kungama-customer amasha. Ngelinye ilanga nje u-Anonymous eyele emsebenzini njengoba ese-own isalon, ekwathi nje marobotini wabona elinye iclient wayesanda kuluka, waxakeka ukuthi hayibo lo muntu lena useyahlanya ekhanda, wabona ukuthi usephazamisekile ngempela, hayi kodwa lokho wangakunaki. Ke wathi emva kwesikhathi weza amahebezi ukuthi abantu abalukayo kuhambe bephazamiseke emqondweni futhi bayashona. Lo nto lo Anonymous akayikholwanga, kodwa wathi uzoyiprova ngokuthi eluka intombazane yakwamakhelwane ebona ukuthi ngempela yini abantu abalukayo bahlanya. Ngomunye uday nje ukwacela ukuluka intombazane yakwamakhelwane ukuthi ufuna ukubona ukuthi ingaba yinhle yini mengaluka lesitayela lesi, ukwayiluka lo ntombazane. Kwaphela nje 3 days intombazane yaqala yaphambana ekhanda futhi yaphetha ngokuthi ishayiswe imoto yashona. Anonymous ukwayibona lento eshiwa abantu nalento ayibona erobotini ukuthi kuyenzeka ngempela ukuthi umuntu mayemlukile evele nje ephambana umqondo. Anonymous ukwacela lo mngani wakhe ukuthi akamphelezele kule nyanga njengoba engazi ukuthi kwenziwa yini lokho, ngoba bonke abantu abalukayo manje sekubuke ngazi ukuthi bayaphazamiseka emqondweni. Anonymous ukwabuyela kule nyanga le wayokhala eyitshela ngalento eyenzakalayo njengoba nje eluka abantu, kodwa le nyanga yaphendula ngokuthi vele kumele kube kanjalo. Anonymous ukwacasa ukuthi ibingamtsheli ngani ukuthi bonke abantu ezobaluka bazohlanya, kodwa le nyanga lena naye yavele yavuka ngolaka yathi ucabanga ukuthi yonke le mali lena iqhamukapi. Vele lesigqabo lesi sinamandla kakhulu, sifana nesithwalo. Wonke umuntu ozomluka during a month kuzomela ukuthi ahlanye futhi ephethe ngokufa. Anonymous lonto yamphatha kabi kakhulu ukuthi hayibo kanti yena usewumbulali yini. Nathi lenyanga lena into engizoyenza nganginciphisela ukuthi at least kufa abantu abawu4 ngenyanga ukuze usimame kakhulu ibhizinisi lakho liqhubeke futhi ube nemali. Anonymous ukwacela ukuthi lenyanga lena ayisikhiphe lesi sithwalo njengoba nje kubonakala ukuthi akusisi isigqabo kuphela kodwa isithwalo, kodwa lenyanga lena yathi angeke izikwazi ukuthi yenze lokho ngoba inkukhu leyana eyayikhipha esakeni eyayizinwele yadla nje umqhakazi ewu4, okusho ukuthi uAnonymous uzophila nje iminyaka ewu4. Lokho kwamthusa kakhulu Anonymous, wabona ukuthi impilo yakhe manje isisewini. uAnonymous ucela usizo njengoba lenyanga lena yathi akusekho ukubuyela emuva, sekushoda ukuthi nje uAnonymous ephila iminyaka ewu4 mase naye yashona esebenzela abanye ebomkhovu. Lonto imphatha kabi ngoba wayengayimiseli ukuthi kube kanjalo. Anonymous ucela usizo, ucela noma ngabe ubani ongakwazi ukuthi amsize kulesi simo lesi abhekene naso njengoba nje kulesi simo. Ngiyacela kuma comment ukuthi nikwazi ukukhomenta ngendlela kahle nimluleke ukuthi engenze njani, noma nifake nje inamba yenyanga eniyaziyo ukuthi ngakwazi ukuthi imsuselele isithwalo njengoba nje sezophila iminyaka emine kuphela. Ngiyacela niqhubeni like and subscribe, phinde futhi ni share ni comment. Ngiyabonga.